Uludu khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona le channel yakhe hamba phambili ngeze lami igama engimveze ngintuthu wakho malubati la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya ngizocela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunagongo engaza kwethu namhlanje siniphathele indaba ezimnandi indaba ehlabahloseni nazi ukuthi emaholo esikhathi sokusilethela khona indaba ezihamba phambili sithe singasibheka endimeni kamasikani lapha kanjalo nakuzo zonke nje indaba zikaqediswa ngona namhlanje ngiphathele udaba oluthinta Igcokamelisha kanjalo nensizwa uGeh uMfokangcobo. Ukukhumbula ukuthi Igcokamelisha insizwa lapha engabhekani kanjalo naye insizwa lapha yakwaNgcobo uGeh kanjalo futhi nayo ugezani lapha. Uzokhumbula ukuthi kwaba khona umntalapho obekhona engomeni Igcokamelisha nje lapha khona insizwa uMfokangcobo. Igcokamelisha bese sithola istatement esiphuma lapha kwinsizwa ugezani uMfokadluje esebenzisana kakhulu noGeh uMfokangcobo kumbuso wamaciko. Bebhala ukuthi news reaching GMP okuyigezani media production is that Igcokamelisha's team has been in contact with the umbuso wamaciko and asked for an urgent meeting. The aim of the meeting is to try and make a peace between Igcokamelisha and uGeh uMfokangcobo. Bacacisa kabanzi ukuthi Igcokamelisha selithumela isicelo sokuthi bafuna kube ne-meeting ephuthumayo ukuze nje kuzoba khona ukukhanda ukuthula nokuxolelana kulomhlangano akumele abe nabo insizwa Igcokamelisha kanjalo laphana noGeh uMfokangcobo. Mhlawumbe ngakuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba? Mina ke ngibona kuyindaba ezimnandi kakhulu lezo ezithinta lapha ukuzwana kwamaciko, ngoba kubalekile ukuthi ngabe insizwa sendimeni kube khona ukuzala nje nokuthula futhi nokuxolelana. Sazi ukuthi khona uMasikandawula lutho ngaphandle mhlawumbe komntalapho nanokuncweka nje kwensizwa, kodwa nje kuyadingeka kwesinye isikhathi ukuthi ukhombise abalaleli okanye abalandeli ukuthi lento ingokuzwana, hayi ngoba nakho mhlawumbe ingokuba lisitha saphakade. Mina nje ngibona mhlawumbe kwiGcokamelisha lithatha isinqumo esihle kakhulu ukuthi libe khona elibambe lapha ne-meeting naye insizwa uGeh uMfokangcobo khande ukuthula nokuxolelana. Kube mhlawumbe ukuthi mangabe uyaqhubeka umntalapho kodwa abalandeli bacacisele ukuthi lento ingokuzwana. Mhlawumbe wona ke engakuthini wakho ukuphawula ahlangane ne-comment section ukhulume ngalolu daba. Bekuzona indaba enginethula namhlanje kwezisengezweni. Ngicela ukuthi nihambe niyo-comment, ningakhohlwa ukulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.